Spedele, starta, chiedele, mengele, odisare, sedele, spedele, starta, chiedele, mengele, odisare, sedele, enegistava crucelele, big net kelele, chiago sebele, bulla segele, enar on. Maradona dalla rough. And you're on. Fibro dalla rough. And niggas never crucial. Big night kelele. Chiago sebele. Bulla segele. And niggas never crucial. Big night kelele. Chiago sebele. Bulla segele. Yo. Tiki yo. Yo. Tiki yo. Uma bless, how you spend uma bless, now uma bless, uma bless, how you spend uma bless, now uma bless, uma bless, how you spend uma bless, now uma bless, uma bless, how you spend khabula it's khabula it's khabula ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini ay cheese ay chicken ay beef ya manigini asibaya kakhulu ukubukela ekhaya njengamanje ke bangaphalize wenzani uma bless how you spend uma bless now uma bless wenzani uma bless how you spend uma bless now embukela ekhaya siyabona bayajukuja bayajiva bayadlala abantwana walisela mina ngumzimba uqinile nani niyabona umzimba uqinile ayikho into engayenza kodwa makhona abantwana abanjengana laba siyabona ukuthi umzimba usazoqaqeka ninjani imangala uze bezokubona ababukela emakhaya nibiza ngemandeni twins kanye nookudla ngithi oyigama lakho kwena uba igama lami uAsanda Ngakanene ngihamba nabangani bami sibiza ngemandeni twins and okudla yabona wena uhleke naye ke uba igama lakho na ukuthi bezokwazi igama lami okuhle Khumalo
umzimba ulula okuhle ulula. Yebo. Uthini kulabo abayizidudla? Uthini kulabo abayizidudla bathi bona bakwazi ukudansa? Ngithi hayi bafethu qhubekani lokho eniphusha nani into enizoyijwayela ukudansa. Hayi nathi siyakuthanda ukudansa. Encourage ukuthi nathi enjoy ngoba sithanda nanokamupela. Simthanda kabi uyasiduduza ukuthi sidanse siqhubeke ukudansa. Siyathanda ukudansa. Angikuthanda ube athanda ukuyikhuluma la unikeze futhi omunye naye. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ngathi namahlonyana nje. Cha. Ufuna ukuthi uzongifundisa nami ukudansa? Yebo. Ubani igama lakho ke wena? Ngo-Anele ngakanene. Ngwanene. Okay, manje nitholakala kuphi ke mhlawumbe social media mawukuthi ungasekhaya bayafuna ukuthi beniqashe. Efonini ngabanga. Oh, okay, inamba ke mbukeli ngasekhaya sizoyishiya lapha ya kwi-screen sakho nje la uzobathinta khona ke ubaqashe bayajive niyabona bayaphenduka kwanami umzimba uqinile siyabonga kakhulu ke lapha kwiMandeni Twins and okuhle angithi siyabonga kumzimba abantu besifazane emakhaya abasakhula khulisana izingane zenu nje zikwazi ukwenza izinto ezahlukahlukene lokho nje kuyathokozisa kakhulu siyabonga ke iMandeni Twins ake ngithethe mina ngibhengeke woza DJ